Accident kanti kwathatha umhlabathi wamavili wamathaya bawufake ebhodleleni. Ngivumele prophetess, prophet, ngizoprofetha namhlanje. Sibhodloza amabhodlela, sibhodloza umoya wamathuna, sibhodloza umoya wokubona izinto ngaphuphela. I sanctify your earth, I bless your earth, I anoint your earth. Ngiyawugcwala umhlaba wakho, ngiyawuthambisa. Abanye la wathatha umhlaba wasebhekeni, kwathiwa kunomuzi noma bangafunda bayogcina ngokubona isitifiketi silenga. Ngiyawubhidliza leyo moya, ngiyawuchitha leyo moya. Abasha bayawa nokuwa, yayinsizwa ziyaphela amandla, kodwa bamathemba uJehova ayadizwa njengamakhosa. I prophesy, you shall soar like an eagle, you shall fly like an eagle. Iyanekeba yakho. I sense an apostolic and prophetic. Ngiyadeclare. Cela uthi makhelwane, indaba isemhlabathini. Imali yakho bayiboleka kanti bayayishuthela emhlabathini. Impahla yakho bayitshontshe efensini kanti bayayifaka emathuneni. Ngamandla avusa uJesu kwabafileyo siyakhululeka, siya phambili, siyalwa. Ngisadeclare bona ngabangapha namayitha ababeke kuyo inhlabathi, ngishaya umthakathi ne-altar lakhe, ngishayelwa nawe namandla obumnyama. Ngithi ngegama likaJesu siyacima namhlanje, siphethe intwakhetha, siyayipresenta in the courtroom of heaven. Ngiyalizwa izwi lithi your petition has been granted. Isicelo senu sivunyiwe. Ngesikhathi sami umhlaba uyarekhoda, umhlaba ukhohlwa khona izinto ezakhulunywa ukhokho, zakhulunywa umkhulu, zakhulunywa ubabakho. Mana with the anointing of the apostolic and prophetic, ngithi namhlanje siyawachitha lawo masu, siyawadistroya lawo masu, siyawashandala mahaya, siyawagcwaba lawo masu. Awuqalile umsebenzi empilweni yakho, uzawufeza. Singena la kuthiwa singeni khona. Sengivala, sengivala ikamandosha, ngikhulula into zakho ndani udubule emoyeni kanti sisemhlabathini, sibhacile safa, siyahamba manje, hayi ngamandla, hayi nempi, kodwa ngomoya kaJehova siyasikhulula, siyasiwelisa amandeka ziyanga shakaya inamakhotha yande ziyanga, siyasikhulula. Vumela prophetess, khona into engizwa, ngizwa amaphuphatha ayakhululeka, ngibona amathende injinje. Bedroom. Uyaphuma ekuhluphekeni. Yangakiphi ungabonayo. You shall see it. Ngiyaprofetha. Ngiyadeclara. Sithi mhlaba. Hlanza konke. Hlanza konke. Siphethe igazi likaJesu. Siyacima. Batho abantwana bala bayofa bangafiki ku-40. Ngiyayicima leyo verdict. Ngingena ku-control. Ngithi you shall live and not die. You shall declare the works of the Lord. Ngingena noma yomabhokisi. Amathuna kuthenga wena kuyangena bona. Umlilo masele wona kuyasha bona. Imicibisholo ethunyelwa kuwe iyabuyela kibo. Ngicela uJesus. Sengifana. Osho ma. Ngiyakubona. NginguJohane uMbhabhadisi. UYesu Jesu uBishop Sikhanda papa. Bazalwa abasebona 8 bathi imvelo iyabubula ukuvezwa kwamadodana kaNkulunkulu kuthiwa ini? Ngicela ukuthi imvelo. Mahaya. Prophetess Mazwi. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Ukuthi le summit ingabi khona ngoJanuary. Le summit ingabi khona ngoFebruary. Le summit ingabi khona ngoMarch. Kodwa le summit ibe ngo-April. Ngicela ningibalise January 1, February, March 4. Unumber 4 unumber we-creation. Iy'nkomo ziney'nyawo eziwu-4, izinja ziney'nyawo eziwu-4, amasizini awu-4. Kune-summer, kune-spring, kune-autumn, kune-winter. Number 4 ngisadeclara sikwi-fourth month. Asikhulume nemvelo, asitshele imvelo sesifikile, sesikhona, sizolanda into zethu, sizothatha amandla, sizolwa nesitha. Kumathi phakanyisiwe ezulwini na ngaphansi. Liphakanyisiwe li. Ezulwini nangaphansi. Ngisakhuluma nomhlaba njengomakhelwane namhlanje nabakuthakatha ngenhlabathi bakufaka umoya wey'nyawo, iy'nyawo ziyahamba, abatshontsha isitifiketi basithela ngomhlabathi. Namhlanje siyaziguqula sithi arise and shine, ukukhanya Jerusalema, ngoba inkazimulo yakho ifikile. Ngizodeclara namhlanje, ngizoprofetha namhlanje. Bengiza nenkemba yami, uhlale phansi. Bengiza nenkemba yami, bayijikise airport, bathi it's a dangerous weapon. Wathi ubona imali uphethe weapon kwibag yakho. This is a prayer shop. Ngiyayiweva, sishaya lazavaleka khona, sikhuluma lazamohloko. Iy'bopho singabuka amandla obumnyama yinamakhuyabashakama yinabashakalebahayatosheke yinamayandalabashakahaya yinabasiyandekekayatokosha yinababababiyandakayanda. Yanda, yanda lamasho. Noma kwalahleka iy'cathulo zakho, siphethe inkemba. Noma kwavala igama lakho, siphethe inkemba. Noma kwaya enyangeni edulayo. This is a prophetic action. Ngiyaprofetha. Nangu kwayingcwele layistika. I am sensing a military angel. Ngibona izingilosi zempi ziyalanda into zakho, ziyakuba la kwavaleka khona, ziyavula. Hlaba, hlaba, lalela. Ngifuna kahlale kamoya, bangakacabanga ukuthi bagqokile. Abayofika ekhaya bathi igazi lefa, igazi lefa, igazi lefa, igazi lefana. Khuluma nalo mhlaba owagqitshwa kuma-atho obumnyama today ukhomodlosayo sithi mhlaba, mhlaba, izwa izwi likaJehova. Mali yami yabakhuphela khona ngiyabizwa. Now I'm going to tell you something. Uthi wayingcwele before i-end time revival izoqala imvuselelo yokugcina, masiphuma la kuyoqala i-financial revival. Khulula iy'mali zabantu, khulula ama-vacant iy'position zabantu, khulula ama-breakthroughs wabantu, khulula ama-destinies wabantu, khulula inkanyezi yakho yatshontshwa, ayibuyele amasiswini, ayibuye iyadengekhe bayathosha yinabakhona yanakosaya, ayibuye ngegama likaJesu, asiza ngegama likaJesu. Ithi makhelwane, tonight and this afternoon umhlabathi uzongizwa. Sevala, sevala. Ngizodeclare any sickness eyangena ngomhlabathi ngiyayichitha ngegama likaJesu. Any delay eyangena ngomhlabathi ngiyayihlakaza ngegama likaJesu. Any spirit se-opposition soqala into ungayiqedi ngenxa yomhlabathi, siyayihlakaza manje, siyayishabalalisa manje, siyayichitha manje by the divine order of heaven. Ngithi lapha nalapha nalapha, nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla today. Today sikhuluma nomhlabathi owakhe ukuthi wonke umuntu, mntwana omfana wale family, mekashona na-40, mayengashona na-40, mekaphelele ejele. Ngizothi klela Cannisfontein ku-prayer summit 2026, Sathane, ngeke sisalele wena abantwana. Sathane ngeke be pregnant for 9 months. Maqedana umthathe, ngiyathi kuhlala phezu kwakho, singabona ibopho esakhulunywa ngenhlabathi, siyakhulula, siyadilivana, sithi ngegama likaJesu namhlanje. Siyalwa namhlanje, umhlaba uzokwazi, umhlaba uzolazi iphimbo lakho, umhlaba uzoseyivana lamatho endaweni akhanyethela khona leyo mhlaba ungowakho. God bless you. Come on, somebody, can you stand on your feet? Ophakama ume ngeenyawo zakho. Sekwenzekile in your life and in your family. Osakana makhosana lamabaya mabaseki. Rabakhosana maya lamahasa. Usakabala khosaya. Elebo sana maya kalabahasaya. In this atmosphere, uNkosi yazami. In this atmosphere, I want you to come quickly. Khona la sengijahe khona, mfundisi uDlamini. Khona la sengijahe khona, mfundisi uyothandaza. Mfundisi uyothandaza. Our nation tomorrow is this. God has lifted me to lift others higher. Nations, get ready for him. I look forward to a day when it's going to be our guest speaker. Nation, get ready. Just wait, just wait. Izulu lisihlalo sakho, umhlaba wawenza waba isinabiselo senyawo zakho. UNkulunkulu oshintsha amafu awenza amazolo, amandla awendlala njengendwangu. Uyasuka enkazimulweni uhlale enkazimulweni, uyasuka emandleni uhlale emandleni. Ubophakeme kakhulu, umhlaba wonke udumisa igama lakho. Kunabantu baba eSouth Africa balapha kose KZN, kwi-city yaseThekwini, base-stadium eCarlsfontein mhlaka 18 ku-April baba ku-2026, bayathandaza. Siyathandaza-ke Nkosi, ibandla lakho leli, yilo leli baba owalifela emthini wehlazo, naba Nkosi laba owashawa ngenxa yabo, naba laba Nkosi owathukwa, wadelelwa, wakhashelwa, kwakungenxa yalaba bantu namhla abahlangene lapha. Siyathandaza komdala kuney'nsuku, kulizibulo nezidalwa kanye namalungu ebandla, the firstborn of all creation, uJesu ilibo lokuqala. Bakube njalo, uNkulunkulu wethu oyingcwele, lapha baba wethu onamandla onke, sizothi ngalo kaSimakade yambulelwe bani na? Ubani owakholwa ngesikuzwileyo? Bayethe kuwe Somhlekazi, yelulela baba ingalo yakho, wena owanquma kabili isilindi uRahabi, wawusekela umhlaba, wawusekela phayi kwey'nsika, wasekela izilwandle phayi kwey'nsika sezwi lakho. Bayetheke Somhlekazi, kwenziwe into ey'nkulu. Bayethe. Ngingenisa inkosi yenkazimulo kwi-City of Durban. Phakamisani masango aseThekwini. Phakamisani inhloko minyango yaKwaZulu Natali. Phakamisani South Africa. Phakama Africa. Iyangena inkosi yenkazimulo. Ngingubani inkosi yenkazimulo? Unguye enginguye. Ngingubani inkosi yenkazimulo? U-Alfa, u-Omega. Uyena owangena baba kanye endaweni engcwele ngcwele. Uyena owajabula izihenqo. Uyena lowo wambona uJohana esePatmose, wathi, "Johana, ngangingofileyo," wathi, "Bheka manje ngingophilayo." Emehlweni akho kuba amalanga bomlilo, wafaka ibhande legolide. UJesu wayinkosi, uJesu, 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 uJesu. Ay, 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 ay. Nani mhlaba, nani sizwe, uJesu uyena inkosi, uJesu, uJesu, uJesu. Aya, ngena Nkosi yenkazimulo, ngena Nkosi yenkazimulo, ngena ungelahlantshwa, ngena ngikuye, lapho ehlale kuyaphakimana, wena wababubumba lwakhuluma, abantwana qekezela, unyukele Uganda, ilanga lafiphala, uyena lowo wabethelwa, wagwatshwa, wavuka, walinqoba ithuna, wakunqoba ukufa. Yingakho simemeza, asisekufa, safa naye, savuka naye, sesiqala wabusa, owakwenza wadela ubukhosi, sesibonga wabusa, owakwenza washiya amazulu athi abasezulwini, kuye lo othenjiwe amazulu ubulisana kwibandla lakhe. Uyabuya masinyane, uyabuya masinyane, abamkwasayo bayakubona, isizwe sonke siyawulila ngaye. Uthi uPaul Tesalonika, uyafela kwalamafu abekunyawo lwakhe, abafele kuye abathula fuleke, abangcwele bahlwithwe emafini. Uyilibo abakholwayo ukukumenyezela kwenkazimulo kababa, ukukumenyezela kwenkazimulo kababa. Phakama, phakama, phakama. May you arise. Rise in the name of Jesus. Rise in the name of Jesus. God is enlarging your territory. Yes. God is enlarging your territory. Get ready. Get ready. Get ready. Become anxious. The journey is about to take off. Yes. In the name of Jesus. Ladies and gentlemen, in this atmosphere, is the father of the nations. Get ready, church. He's a leader. Mkhulu eSouth Africa yonke.